Before ngizohamba, ubhuti wami osekhaya, ubhuti wami akafani nani, ubhuti wami ugay. Akekho gay, ugay. Mara igama lakhe ubafana. Ubafana uyabathanda abafana. Ubafana unenkinga yabafana. Nginitshela manje, ubafana usebafaneni. Ngeke ngambuza ubafana, ngathi, "Bafana, wawuthanda abafana kangaka?" Ubafana wathi, "Abafana bafana namantombazana, abafana they got my back." Ngathi, "Hayi wena bafana man." Ubafana bamgila abafana. Ubafana wabuya kimi wathi abafana izinja. Ngathi, "Sorry, top dog." Enye into futhi yokugcina ukuthi ubabam usishiyile. Ngababuza endlini ukuthi ubaba phuye, ubaba muyephi? Bathi uye emazulwini. Ngahamba ngaye eNatala, ngumtholanga ubabam. Ngahamba ngaye ehostela, ngumtholanga ubabam. Ngibukela ishaka ilemba, akekho ubabam. Kanti lamazulu, amazulu akuphi? One thing about ubabam, ubabam angibonile ukuthi ushonile that day. Unale saying yakhe athi, "Think outside the box." That day makashonile, ngaye eboxini, ngathi, "Baba, is your time to shine. Baba, think outside the box."